sawubona inhliziyo yami ingathathe ngumyaleka sawubona inhliziyo yami ingathathe ngumyaleka ubona nje lona ubuzo wami lona mina lona imoto yami lona ngiyisebenzisa ngiyakuzona mama nje Madamini kusakuvume yona uthi uyabaleka umthetho khona. Uthi uyabaleka umthetho khona. Dlamini isho ukuthi mina Dlamini bengibaleka. cha kade kungabaleki Ubaleka Dlamini ngena egarage wazokenslima ubaleka Dlamini angibona ngikholelelani kodwa umakhi wami umakhi ngambalekela umakhi noma phela thina sinomakhi makhi khamba kahle usushayisile makhi hey wena wenzeni awushayisanga sengishayisile nawe shayisile all right awungitshela mina Dlamini yini into wrong nje ekhona lapha ngoba ekhona nje eyenzekalayo njengamanje enzeka kimi akusese konke kusahamba kahle noma nje uzwile nanti sabatha phela lebhola lizobe lidlala phela uma ngebhola ima ngebhola Dlamini ngoba usufuna manje uyideflecta manje lento shama khef manje into engize ngayo la Dlamini nje ungibona ngiqhamuka lapha ngiphuthuma nje ngiyakubona Dlamini ukuthi nomuntu endle emotweni umuntu wakho ya umuntu wami mama right ungamangala umakho wami lo hlala ngala makhwami vele umuntu nje hayi ngoba ngumuntu orabhayo futhi wena umuntu wakhe wesifo ngoba kunabantu abakhe baziyo mina makhi asikiyeke lokho asikuyenze ubona ixoxe lokho ngoba lalela-ke yabona into oyenzayo njengamanje wenza ama-lavidavi on the road you're on the road Dlamini we're on the road makhi ngila isango dlamba bola ngithi ngingena egarage manje angikho on the road awukho garage amasondo akho la ngemumva ame emgaqweni off the road should be protected at all times car when it's tolling on the road this is the road of the government must be protected government of transport wenzani wena wenza ukuthanda kwakho la uyajola wena cha ukuthi ama-valentine cha ukuthi ama-lavidavi la kwenziwani wenza imoto love la wenza imoto love la Dlamini wenza imoto love lana lutho wenza njani Dlamini kuyeke futhi umthetho khona Dlamini ngiyaxolisa makhi ngiyaxolisa wena Dlamini uyathanda ungiphi imali uyathanda nje ukuthi ndo hayi uchama namhlanje ngifuna umgiqabeza uyangigiqabeza into yakho nje ugiqabeza makhi nje masothi nje manje nje evikini nje uba nemali nje mali qhamuka Dlamini imali shuthi uyathanda wena Dlamini kwakuvikubla khona kwenzeka wonga uhlephule nje umthetho every time you had broken you break the law man you break the law okay makhi yabona kahle into engizoyenza njengamanje ngizokwenza umsebenzi wami sikalokhu siphikisana mina nawe ngiyazo makhe kodwa makuza ngomsebenzi angenza umsebenzi wami engawuqashelwa ngoba uyazi ugovernment ngelila ngiyongixosha government athona chamani you don't work wena chamani akekho abantu ababhala angekubhale Dlamini ngoba nenza ama-lavidavi khona le motweni bukwani kukhoma lento mosana ifakile ibhanda into mosana kuwena excellent ngikhuluma nawe Dlamini ifake ibhanda cha namanje wenzani wenza stance stand lesibona ukuthi yini mama yini lesimoto seni yini lesimoto seni le moto ekinga report ungafakile ibhadi khale ayikhale le moto usayicisha into zokhala ucisha ama-silence ucisha ama-alarm ucisha yonke into ucabanga ngondle ngiyaxolisa no makhi angibhali ngoba sengikhuluma khona ngikhihliza amagwebu angibhali kodwa makhi Act of 1992 the law of jolling should not be done on the road there is a house for the jolls makhi buka asisikhulu wemakhi ngaphambi kokuyithatha nje manje ngaphambi kokuyithatha makhi cela salungizwela nginengane na yonke into ingane zakho ziyazi ukuthi uhlephula imithetho wena hayibo le mali osho ukuthi ngilukisa ngayo ekhanda ngizokulungisa ngizokhulula kodwa basathi ikuphi okufunayo ufuna ukuthi akaboshwe noma kuluka ikhanda akaboshwe letha Dlamini ngoba into zokukhipha ejele lapha ejele futhi le mali incane le mali Dlamini ngizwa Dlamini incane wala pha ubuzofuna ngo-1.5 ngo-3,000 ngisenalutho makhi ngisenalutho yabona into yokusiza Dlamini ukuze ungaloku imali kumele vele uhambe ngenyawo ngoba unenkinga une-problem you have problems mhlawumbe inyangeni makhi yazi manje mina into engiyibukile manje mina kusana ngikuthatha wena wenzeni ugade uDlamini uyamthanda mayephuma egarage usumbhekile mayengena usumbhekile mina ngikuthatha makhi uDlamini ngenza umsebenzi wami okay makhi okay now awenza umsebenzi wakho akunankinga makhi asengene kami ngena ngiyabonga makhi
Awu hey mfoka Shams. Manje. Hey. Yebo ndodazi. Sefile kwenze inkinga phela njengoba ngifika ngiphuma emsebenzini nje nawo uphuma emsebenzini. Ya. Akunamanzi. Ubona ukuthi akunamanzi? Angaboni phela ngikho kwakho. Uthi empompini awukho amanzi? Awekho amanzi empopeni. Azangichekile. Inkinga lo mfazi ukheli lonke amakana right la endlini. Una okunokhuza phela awuthi u20 litha nomoto. M5 liter. Hayi makhaya. Wemakhi yini ngavele ngikuthathe uzohlala la emzini wami. Saluba vele ungaphansi kusandla sami bayinganyama. Ngicabanga ukuthi kaDlamini lokho kushoyo uweyisa okuphinda phindekile multiple uyayising multiple times uyadelela uyisa ukuphinda phindekile mothi umuntu angizohlala nawe Yo usona bayinganyama phela wena ucela kimi ukahlahla wena yonke into ucela kimi wasona James maye sengiyakusupport noma ngenzani wenzakala Dlamini asibambile uyafuna namanzi uma ufuna cha amanzi khamane ngeke wathola ngiwathola amanzi cha kahle angini ngiphi into kade uhamba nayo ilandlini ulandlini hawo ngithola siyisipobheje phela hayi manje afuna amanzi cha amanzi njengoba kade sengishilo asinabuye lapho sengishilo umkhandi unentombi la ya nginentombi la ngithola ya sidla popcorn ufuna nawo cha mina ngiphinde isintodwa manje kwenzakalana mfowethu ngimane ngiyasho ya amanzi hayi uthi angifuni ngikhona mfowami ngingazi empopini azobuya nini nje mase ngifuna ikani ka20 liter ukhona ngona thulwe intombi ya efikayo abe ngimane ngibuza nje angikhona angilwe nami ukuthi ngingaqhuku sengithi mina ngoba ungazwenza izinto exakayo angakuphazamisa kodwa hayi ukuthi awufuni namanje kodwa unentombi ya ngikhona endlini kodwa amanzi kodwa intombi kodwa amanzi kodwa ngiyahamba Dlamini kodwa amanzi kodwa intombi hayi usuhamba kahle ngisacela ukuba amanzi nentombi amanzi hey all right come on hayi Uyakujwayela uDlamini sisi. Uyakujwayela uDlamini, jwayelanga. Uyakujwayela uDlamini. Yazi mina sisi, mina la ngazi wena. Uthi uwe umuntu ola. uDlamini uyangijwayela. Uyakujwayela. uDlamini ukwenza yazi uma ufika la sisi, uhamba nomuntu omthetho, icase ngiyo. Uma ufika nje, don't umuntu ngenwele. Hamba nami la sisi. Dosa kahle nje ngeyinwele. Ngosa. Ubani? Vola umuntu omthetho vola wosa wena okhulumayo. Yena ngibona la Dlamini. Hayibo. come on utholona hayibo Dlamini afuna hayibo musana ukulwa Dlamini uthi ufuna manje wena. Angizofuna manje. Unentombi nje. Ngani yakho. Lathi mayo ngani yakho Dlamini ngidlale wena mina. come on but man but kathi ngeke idinga hayibo Othifaka umuntu miyeke kwamshaya intombazana buya naye. come on man senza manje wenzani Ngijwayela kabi la. Hayi ngixolela. Wena. Hayi Dlamini thatha uma ngani wena Dlamini mina ngena la umuzi wakho lo sisi. Mina ngazi wena ngena phakathi. Akuthi Dlamini wena umshana manje. Hamba. Yini into engibona la? Ha. Engakusiza Dlamini. Nqase. Lokhu kuyahlanya vele ekhanda lakho ngiyakwazi. Bekuzokubulala ngempela bona ngoba kuhamba nami. Ngoba uhamba nami. Ulathwa uwe mos. Ngoba yazi bephethe ummesa lo onamadlebe awu7. Ngawubamba mina no ukwaka kule mazanga kakhulu. Hawu. Osala ulimele uma zakho ulimele. Asambe ngane nami wavele asibona abalapha sobabili. Asambe. Udlamini angithi amanzi. Wena ungavumi ngani namanzi? Udlamini nginiza amanzi. Mawuvuni ngani Dlamini nginiza amanzi?